ngine nama-bombshell mzala. Please just let Sithi you. No, yazi right now kuze uyena umuntu mina ngicela ukunitshela nonke nibhekile ne. Ngiyaxolisa, but I'm doing this again for the baby. It's not for appeal or for in. I'm doing it for the baby. That's why we are here. It's not for sifuna attention or sifuna in and then we tried calling him. Our best we tried calling him, but sibonile ukuthi akasnag. Maybe masiza la social media mele sisnag. Cause also uze waba rude. He was like, even if cause uke wamtshana athi ngizoyisa kwamaphephandaba athi even if uyisa kwamaphephandaba I'm gonna get more bookings. I was like, what? So usho kanje ke ubonisa ubuthuru. That's what he said, Scott. I was like, isike le nto eshoyo ke. That's why ngize lana ke ngifuna ukumbonisa ukuthi okay thola lama bookings obokhuluma ngawo. So ngicela uvele umfake yena alahlele indaba nama lahlele indaba engazazi. Okay. Yes. Uaphile ngathi yena yabo so phela kuzowa yena ngenxa yokuthi akafuna ukukhuluma so akukhuluma uScott. Aphile. No, singakhulumi. Yo, hey, lo sekitchen sekakwatela izitsha, please my sister. Aphile. Ngicela usondele ecamereni mzala mhlambe uSpecihle une uSpecihle labo chera babamba umese ngesandla. So Aphile. Yeah. Would you like to explain the story or mele mina ngibuza ama questions? Even if you start ubonile masingengela bekunabantu abayi 3.2 khona manje kunabantu abayi 6,200. Would you like uqalela istory sakho from scratch you explain ukuthi what happened because stop endleleni or would you like for me to ask questions? Ngizala imbuzo yami mina ngiba straight anyeng round indaba. Yeah, Okay. Uhlangane nini no Scott? 2024. Lapho beyangakabi famous but already bese kuumuntu oyenza music, right? Yeah. Okay. Wena naye manihlangana first time nihlangane kuphi? Imidrand In a club, right? Mzala, please explain. Ngizobuza ama questions endleleni. Uyabona manje ngiyahlanganisa ngicela explain. Sihlanganisa ama-sets. Behlala abantu lapho. So bekahlala khona, sahlangana khona. Oh, shame. No. Bro, ngathi mina ngo you won't be able to talk. You're not taking this serious. Woody, please, PUA. Let's listen to Scott's side now. Let's forget about this one. Let's remember Scott's. Then if go so the Scott's, if it was Scott's, it's fine. I don't know. Okay, guys, comment sections. I need to know ukuthi mina I like ukuthi ngibe fair to both parties. Umzala simnikezile ichance yokuthi akhulume. We've tried. Ngo 1 o'clock sizothi we're gonna have a short prayer, then after lapho ngizofonela uScott so that we can have a couple of questions. Because I've tried ngomzala. So manje Aphile ukhona umuntu uyalazi ijezi lika Scott lela makhalakhala, right? Yeah. Uke washootha uligcokile, right? Ngashutha ngalithatha futhi. Walithatha ngithi. Yebo. Njengoba buya lapho kwa Scott uye nabo bani? Bangamba ngedwa. Did you know ukuthi uyeza lapho? Okay. Ngizala ngibuza kaMalasa. Angithi phela sengimamelile ngale njengoba bekune conversation encane. Wena awuzanga namanye ama artist mzala lawo wena busy nawo. Nitranyazana. Abantu. Cha.
ayikho artist oyeweza nayo endlini kaScott without him knowing ukuthi wena bowukhona. You even took it. Alikho. Can go fast. Yebo mzala. Why does it seem like Scott said to you, Apile was an umfana engineer to show that I can respect? It's no longer about that now. It's about the baby, guys. You know kwezakaleni ne? Njengoba besikhuluma lana noShaba cause uShaba ungenile wafika ngoni live. Wathi hayibo Scott wangifonela. Makamfonela ngam-explainela ukuthi hey lo mntana athi unomntana noScott Maphuma. uScott Maphuma wangena ekholini ngaleso sikhathi. Makathi uya-explaina kancane ngathi I'm gonna seem biased mina if ngizomamela istory sakho lana on the phone ngibuye ngiyo-explain. Look how cute this. Yo mfana, baby's alive mzala. No, but look. Oh, Shay, yo. Babies are alive mzala. Babies are a blessing mzala. We may not be on the same page, maybe ne partner, but yo mntana kayenzanga nix. Mina I would like ukuthi at the end of the day elente isolveke ngendlela right. Yabona? Yeah. So nje ngicela nje mzala askisi ngicela nimute kancane